Njengamanje sigijima kakhulu bafowethu siya laphana sibheke laphana nikhumbule ukuthi ngi live na ku Instagram namhlanje mawungasho nje uthi Dr. Kehlelezi ku Instagram uzangithola mawusaba ukuthi la baningi kakhulu abantu ku Facebook uyasaba ukuthi bazokubona ngoba phela kunabanye abantu abane pride abasaba nokuthi mina bazongibona ku Facebook hey ngoba abantu banokusaba into nje encane nje asaba ukuthi hayi bazongibona mina hayi ngicela ukuyo hamba kuye ngale ku Instagram ufike ungibuke but there is a little bit of a problem khona ku Instagram wethu but ke naku ke siyakwazi ukuthi sivele gijimuye khona ku Instagram njengamanje uzongithola nge live ake sibone sizwe lapha ama comment sizwe ukuthi bathini ku Facebook. Okay, uThoyi one laphana nakhya asibone ukuthi uthini. Professor Kehlelezi ninjani ekseni ngibingelele ngubingelele nokuthanizwe King Nuba studio nonke nabonke abavukele ngikhuluma noNjabulo ngoMazibuko ePitrephi Patno owamatoho ngisepinyon sengibathe nginibamba online namhla ulife angikutholi namhla. Sawubona Professor Kehlelezi ngiyalithanda kakhulu uhlelo lwakho ngiyalibuka njengamanje live la ku Facebook ngiyabingelela nalapho ku King Nuba nenkosi yamabhinqa ngizimfu wamculo siyabonga lo wamanqele ngilana endaweni yase Bangeni eGobandlovu. Ashuka studio ngibingelele umkhulu ngibingelele ungizwe ngibingelele no King Nuba unoncede eMpumalanga eNelspruit ngithi azikhale ngizwe senkingeni namhla saza sikuyozwakala khona. Asibingelele wena Professor sibingelele nawe inkosi yomaskandi ungizwe sibingelele ke na ku King Nuba Nkosi yamabhinqa nginibamba lapha ngiyongena eJozi nginibamba lapha ku Google ngiyabonga. Sawubona Dr. Kehlelezi sibongelela sikananta bekhuluma lindelana singasha stroke sacela kuphila. Sawubona Dr. Pro ukhuluma noJimmy Khumalo ukusawayizolo ngifonela usisi wami ungibhalela imessage usisi wami njalo ukuthi kuthe kusanje babona isikhova phambi kwesango sifile ilo ngazala ngikaze ngisibona isikhova sifile so nje uyakhuleka kakhulu ngathi ngamakhandlela akho ufana uthola umthandela emzini yabantu Injani? Amini wenzani? Bashweni. Alright. Hey Mathota. Ay ake ngivele ngidedele kanje. Ake namhlanje nginike kanjena nginizwise. Awusuka Mathota umthandeli lapha umbuka amanqele. Ake ngiyenze kanje. Ukuthi ubhuquze emzini yabantu lapha. Yabona ke namhlanje ake ngivele ngenze kanjena. Kwashuba Mathota umbuka amanqele. Thandeni uthi sizojika izinto. Yabona namhlanje sizojika impela izinto namhlanje. Angazi Pirates versus Kaizer Chiefs. Azizojika izinto. Professor, yes, be was I, yeah, yes, so let my
ngoprofesa awumuvume ukehlelesi Kalembe phekwe tabamsilalini bawunelithefana imsindo ezijazubanga ziyakhula akusho umzukulwane singulo zogodo majiyaqala majita ngaselezomkhulu umkhulu mfemfena awu singazikithi izinyanga mvumeni lo baba mani senehlule ukubeka ngami ngabe ngivele ngithambani yokuthwasa kabusha kena vela ukugobela wethu ashihi ubani nyanga kulesi ubani nyanga kulesi usanehlule ngekubalo lakhe angekubana ngoba usanehlule ngekubalo lakhe awumuvumeni wenyanga muvumeni ukehlelezini wenyanga muvumeni ukehlelezini mbizeni ngoprofesa sanehlule ngoba usanehlule ngekubalo ngekelunge usebuye Ghana ngekubalo uye Nigeria ngekubalo usebuye Paris ngepalo ngekelunge nisebancane Yabona ke manje kushubile impela this is Vuma 103 uhlelo nodokotela noma uhlelo no professor Kethlelezi nongizwa mfoka mkhulu yini uthanda ukuqhubutha ngempela dokotela nje mfowethu yabona manje kushubile manje ushube lokho ukuqhubu uma mfowethu umuntu ezokhethwa kuthiwa uba inkosi ubuthatha kanzima lobukhosi yabona manje mfowethu ngiqhathile yebo ayida ukuthi ubukhosi uthola bulahlile amabulahlile nje ungithola lokho mabulahlile nje ufuna ubuqoshe nje uzithathele Ngoba yazi ngikhona nje ngiphila kahle khona ngenkosi yamabhinqa nje akaze ngiphume endabeni akaze ngiphume endabeni seyiphumile inkosi yangempela phela seyiphumile inkosi yavele nje yani mana ngephethe nje nawe dokotela khona akaze kushiwo nje happy birthday professor endabeni awu madoda ngoba phela ubukhosi nje mawuphiwe kuyashiwo wena vele ubukhosi nje mawubulahlile zitoshela ubuthintithe uhambe nabo izwe lonke livuma ngithi wema hayi uyakadla lo muntu ngezwe hey awema yini yena uyazi ukuthi lapho ngihlangana abantu ema-airport bakhuluma lento yalo muntu kodwa ngiyibulale wema bakhuluma kimi ngifaka umngele mina ngigqoka umngele babashwa lento eshoyo lo mfana kanti uthini kahle ngizwe hayi yavuma ukhosi awuvuma emoyeni udlala kabi wena uyinkosi yoSimphiwe Shembe wena hayi la emabhinqa udlala kabi lo mfana uyayazi le kaMthandeni ethi awuvuma uthi sa awuvuma uthi sa awuvuma uthi sa vuma ngithi vuma uthi zo hey zakala ngizwe alright ake sigijime lapha ake sigijime sivele sibheke khona ku King Nuba lapha sizwe ukuthi ndoda amadoda uyaphila kuyaphila kanjani mkhulu siyaphila mfowethu njengamanje sinomuntu okulalele ophesheya kwezilwandle sinomuntu njengamanje okulalele esempumalanga waseCape Town yonke kahle usukaphi wena la usuka khona lapha engisuka khona ngisuka emzimkhulu esigodini saseMatsheni lapha engisuka khona eMatshe ke lawa le ngaseHarding nothi amatshe lawa ale phezulu ngibayebekeshanise bangithule ngilahlile yabo bathi hayi uKing Nuba wale kulamatshe ale eluzi yabo cha ngingwa lapha ile side la kokugwini le ngile ngaseHarding ngoba
wafunda ngafunda khona emzimkhulu Awukasho ukuthi ufundile lo muntu. emsudukeni ngafunda khona Emsudukeni awusitshele mfowethu uma uzoqala ngempela uthi wena uyinkosi noma ini ikusuke nini lento uyibone nini wayithanda nini ngokwenzakalani ubukhosi nje ubekwa ubani kuphi ubukhosi bazifikela nje into Ulahlile. ulahlile ngoba uthi nje yabo into mayilahlile ngeke uzusho ukuthi kabani ngoba uyithola ilahlile uyazithathela uyizilungisele yona yabo njengoba nami ngafica bulahlile nje ngathatha ngambika mina izwe lwavuma Ngabuza Dr. Mbuza ayiqhubeke. Yini kuwonke amakhosi ekhona nje akhetha uzoba inkosi yamabhinca. Futhi ungene kanjani indabeni? Akuphenywe. Imake wena njengoba uthi uyinkosi awusabi ukuthi kukhona amanye amakhosi akhona kumabhinqa indaba ungabanga inkosi yegospel nakhona nje nawe unabukhosi obulahlileka kade ngasho lapho kotamatisi aphathe bona nakhona ngifica bulahlile nakhona ngiyinkosi inkosi ezinceke ngifika nje ngishaye nje utamatisi nje bodwa tama ngishaya kwasani ke lapha hayi ke ngiyazidanasela lapha ngakotamatisi uyashaya kotamatisi kwigospel nje bayazi ubukhosi buningi la kumina yabo ngisho sengivunywe upastor ube umbizile mfana ubevuma ubukhosi evuma ukhosi ngibiza ko-SABC manje awushoke ngoba manje ngibona ugqoke usagqoke zakudala lo bukhosi bakho ufuna ukuthi ugqoke impahla lezi zakudala zintshasha lezi saphuma emaphepheni saphuma ezitolo yabo nje kwangigqokile la ngithenge online zisivela le phesha lezi impahla ngizigqokile ngiyangithumela osize banginike osize bami manje bayageja bakunika osize abakhulu no abekho bakhulu abosize njengoba umuntu onemali yabo nginemali yami ngisicebi nje engekusithini ngoba nasebhenki nginayo ibalance engeke ngisho ke manje ngiye ngithanda ukuthi zibe zinkulu lezi mpahla ngoba ngisazoceba phela imali iyacebisa bakwethu ya njengoba nje ziba zinkulu ngiya ngokuziqaqa nje kancane hambe kanjalo ukhumbula ukuthi kwaba khona umuntu othi uquality emhlabeni uyamazi ubani lo wokuthi uquality ayi uphi lo mbala lo angimazi lo muntu wakuphi lo muntu angimazwa amsho msapho quality yobuzo uthina nami nje manje amazo lo muntu yebo uphi quality ngempela uyamazi quality ingcine giye freeway ngabona so ethuzo komuntu freeway awona sezohlanyaka hayo majozi imake awushoke King Noba ngokuhlala uhlale emzimkhulu umsebenzi wenzani ngenza wona nje ama-video okuchoma la ngiwenzayo angazi noba mhlawumbe okunye ngikuveze na noma mhlawumbe engafuni ukuveza hayi ungakuvezi ungakuvezi kodwa nje lapho engikhona ngiye ngibamba kahle usungekho serious usukuchoma ukuchoma nje ngento nayo yabo ngento nayo uchoma ngento nayo uchoma ngeqiniso ngizwa ngithi uthi kahle hlena inkosi isebenza kanjani vele iphela kokuchoma choma ngento mara ube inkosi wena ngoba mina ngingasasebenzi umqhalela ube inkosi awusho le manje angikuthola ukuthi into mayilahlile inake nje lesikhathi mina cha umnandi mina ngoba ngingasebenzi nje uzothi wena uyinkosi manje mina ngifile kanjani waphi manje le ndaba nakuphenywa izinyathelo izangilanda zona yabo ngoba phela mawuyinkosi bayozobathi uthwele mawuyinkosi bayozobathi unenyoka mina bathi nginenyoka ngani ngoba ngilandelwa izinto ezihle yabo ukuphi sonke lesikhathi ngoba usuqhamuka usuvuma uvumbuka manje nje inkosi lockdown kade ngasho lo manje uvumbuka manje yabona nje mina ngizanto ngisafuna enye inyanga ayile afuna inyanga ethi uhamba into zamahambe kahle akwazi ukuthi ungagaba ingane izongayijeka nje hayibo ngoba bulahlile ubukhosi buthathe nje ngicabanga ukuthi maybe ke ufanele le ndaba siyibike nakumgeleji inkosi yamawulu lapho ke ya asiyobukela kuhlala la wathi washaya umntele imoto la zakhala manje nginokukuzwa lokukhala ngoma hawe usuke sekwenze njani lapho ngisuke
cikoza kakhulu ushuni ke lo kusuke kuushuni nje uthina usho lo shuna ngithi we yimi uKingnubo yimi inkosi yenu nje bafana bami ngeke niluke ayi we ma manje udunyiswa yini abantu balathi nabantu sebeyahlanya mina yini bakuthandela nje abantu umculo wami nje ukuthi yalibuyisa ithemba yazi nawe mange ngacula nje liyabuya nje ayi ithemba we ma ayi ukuthi umculo wami ubuyisa ithemba uzashoke uyakha kubani kahle kahle unawo umculo wakho lo nguculayo i track number 1 ithini mina akho kuma track la mina mangikhuluma nje ngiqopha ingoma wekwase kamnandi evuma FM we ma ayi we ngeke ngisho ukuthi track bani ke lo yabo ngoba nje njalo nje mangomfoze manje yabo nje ingoma once kakhulu ngishaw live mina isiphiwo sami leso nje ukuthi manje ake kuthiwa umuntu njengamanje ufuna ukuqasha uyakwazi ukuqasha uyaqashwa inkosi ngizokuyizwa ayiqashwe phela inkosi uyakwazi ukungiqasha uyakwazi uku-afforda qasha kanjalo uyisile sijana ubani umuntu oqala okwazi uku-afforda ukwazi ukungi-afforda nje umuntu oqala ukuthi ukuthakhehlela ezokwazi ukungi-afforda umkhulu angazi ke abanye ukuthi bangi-afforda njengoba nginyathela ngembuzi eziwu-4 ukuthi bangi-afforda ngembuzi eziwu-4 imbuzi eziwu-4 nje nginyathela ngazo la ezansi ngithi mina ngayigqoka nje wabhithi we ma u4000 siyawunyathela we ma Okay, asenzeni kanje asivele sinibalaleli 0861010 300 0861010 300 0861010 300 sifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle ubani inkosi la kodwa ke nini nizosho thina ngeke sisho lutho asazi ukuthi uyiphi inkosi la ake sizwa abalaleli bathini vuma sawubona hello professor kunjani baba lamla baba nansi indaba nansi inkosi zimbili eyiphi eyona la Yala zombili sozibona xa zigoduka sifuna ukuva kuwe tata ubani inkosi la le yamabhinqa ngathi yiyo le manje ibhekile yamabhinqa eyiphi ngoba phela zothi uzithi ezamabhinqa wena usho eyiphi sino King Nuba sinongizwe hayi baba qimthetho omunye umlaleli soqedile wema sizaphila kahle swenu 1-0 score 1 King Nuba nothing ngizamcona yaphuthi abozanini eCape Town botela lokuzinika ithuba namhlanje bengifuna ukungichaza professor hayi siyaza tatam yeva okay ungena mawobe ngibona ubani sifana le opportunity man kawa konkaza siyeza tata 086 eCape Town ombekile right nikhumbule ukuthi bonke abantu abasegama lakhe uzobe khona uKing Nuba naye ungizwe kodwa uthe ungizwa ayingeni leyo thakayi lapho uma kwenzekile weza impela ucela ukuthi uKing Nuba vela gadwe straight ngoba uthe uzomuyisa stage hayi siyakhala wena ngeke asikhale wethu asikhale wethu kunini egama lakhe ima uphi ukhuzani makunje angimazi uzosho lapho lo muntu lo phela ngithi lalela uzwe King Nuba King Khuba inamandla lento lo muntu uyagadla lo King Nuba King Khuba bangabodwa ke hayi nami inkinga usevele wangena nakuwe uvele wangena nakuwe washawa lahla le kahle uvele wafika uvala umaskani inkinga nomncama uma kusho umuntu hayi bawethu hayi awazi ukuthi inkinga kanje kodwa lo mfana unamandla awuvele uvume nje zoyilahla bayothi besuka lapho bethi so izokukhumishana kaZondo indaba ukuthi umfana wangena njalo endabeni ngebirthday my God uzalwa ominister akazi kushiwo indabeni njengobani nje ayikhaya bafethu uqophela umlando lento ay ma vuma sawubona Dr. hayi mfowethu uyaphila ngiyaphila phofu ukhuluma noDr ngila evali mina kazizwe senabona induku yavalwa ungizwe sedlala abafana ngizwe siphendulele cha
nami ngihlawula ibala sikhona egama lakhe kodwa siyakhala Akhona ngizwe ngeke into uhulumeni wayivala ngempela ngathi. Khululeka uzozo ngama security kumaphakhe. Ngithini mabulahlile ngingagcosheli. Ngizange ngivuthuze isilahla lesihamba ngaso. Ngithini mabulahlile. Into elahlile yinto kuphela. Bekuthi ukhosi elahlile. Mayifica ingenamuntu into zithathele yona uyilungise. Ngibambele bafuthi ngibambele nakho ngane ngizohlala kuyo ngophongwana. Uyabonga nawe uyabonga. Oh. Zikhona ke insizwa. Danke kehle. Zikhona ke insizwa. 086 10 300 bapho mama bapho sisi njengamanje nabo ubukhosi buhamba. Nabo ubukhosi buhamba. Ukhona bathi thina sihamba no King Nuba, khona bathi thina sihamba noNgizwe. Usiyalazi iqhawe lethu Ngizwe, mlando kaMqunu. Banye bathi sihamba nemzimkhulu. NMZ. Sekhaya. Emzimkhulu lidolophi. Lidolophi emzimkhulu. Bapha basemzimkhulu. Nangu King Nuba uthi indebe yekhaya. Ekhaya emzimkhulu. Ekhaya madoda. Umeza kunayo yonke. Yabona umuntu mangabe uthi uhlele nomkakho umuntu ekitshela ngale singayinga ngiyinkosi mina umfazi axoxele ngokungena inkosi madoda wayijabulela wona mamvunywe ekhaya ngithini ekitshela ngezabe izinyanga mamvunywe ekhaya uyabona ngithelelekile ekhahle lesi usibeka kanjalo kodwa mamvunywe nasekhaya ngithini ayikho into ovunywa yona xatshana kumanje ukuphuma ama divorce ngiyayikhuza sengisho ukuthi macingwane uyuthini nje mhlambe mawuvula ifone King Nuba mawuvula iradio King Nuba uthi uvula iTV King Nuba ukuphatha kanjani hayi kanti phela inkosi basho ngabona wadoda lebona ngizazophinda lo mbuzo ngizazophinda yazi ke yabona mfowethu uKing Nuba Ngizwe ukushaya ekseni ke manje ukuvukela intatha kuze bakushaya bonke bebhekile athula ungisi akayithanda wala sebehlangele nyami laba bafana mebela help hayibo house let uthini awushomuntu into basemjabula samqoma basemjani ufuma ufuna uvule kona sema abuleka ngisho aphuma uvule umthetho obulalini insizwa asengene izolo mfana ukhahla kwasaminto ke kwazalufika umbuzo thenda bangobulo mathe kubo wathi yasekha kuna amadendeliza ongabi yankondlo kwazula sele sebekela uthona ngonyuku nje ngodondo komboka zoduma zemshizi iqhoza ay sumshange experience suka angubonanga njalo asikhodwe ilapho Qunu uzumshange experience manje suka uza khemisi hayibo makhosi lo mfana hayibo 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 sabe angane ngapi la athule ngoba
madoda anamzade awusifane madoda akazizela kanyuka amafyo wakhe awusifane madoda athi agiye ngiza ngempa amafyo wakhe hayi madoda ngizokutafuna bonke ngisho nalezivuthelesele zokuthatha lokuthatha nalezivuthelesele ubukhosi awamthatha umkhosi ngizile umuntu yazi wamthatha straight hayi wamthatha nje wamthatha umkhosi wangisa mkono Nisala ukuthi la khonke nesithombe sakho sizofaka isithombe sikaNoba. Lalela ungangifaka ezimpini engingazazi ke Wema ay ungangifaki wena nje ngabe uyangicela ukuthi Khethelezi ngicela ungisize nje ngomuthi we stroke akhubazeke nje eli simshwabanise nje eli mfowethu sokhulumela phansi ngiyacela vele ungitshele nje mfowethu cha ukuthi sisinto sikhulu ngoba phela mfowethu mina benomuntu yabona masuvele waphuma ku SABC 1 kubukela nophakingala hayi kodwa la kufanele account yiko ngithi mina akuphenywe la waphuma khona wena iCamera iveza udula kaMgidiji yena yaqonda kuye ngqo yamnaka wakhulunywa nje wakhuluma nje straight wena yayidula nawo kuthiwa wanya yena wafika kwahlalo Wema hayi bafowethu alright 08610 300 08610 300 Vuma sawubona Yes but uthi kunjani Siphilile mfowethu mkhulu Hayi uthi uhamba noKing Noba Nginoba mkhulu ndangena eCape Town elamla yonke mazolo mpi namhlanje nje uKing Noba ngathi bathengile labantu ngithi Wema la ngizwe mfoka mchulu hey mfowethu sibangani nawo ihlanzishelwe amanzi ngizwe Hashtag Barnabas ingenile lo beBarato dala ifuna ukena bile mata siyakhala sinuba ndakunikeza Wema Wema saze saphila kahle esweni we insizwa ingena insizweni kuzwakale siyabonga bhuti wami yezwa Thangisosha 08610 300 08610 apha amabhinqa kanti kangizwe apha amabhinqa ngoba phela ngiyaye ngibone lapha mfowethu kwingizwe online kugcwele kuthe baphi bafethu nizotaka kulungizwe nakho mfowethu uyadabukisa manje ish ake nizameni nisizeni lekelelani imina ngenzeni utholo thini ngizwe hayi cha ke asakusabona mu stage egama lakhe hayi egama lakhe ngathi fanele angezwe King Noba egama lakhe ziyakhala ngomshasa kugiya angikuze ngabo ugiwe ushonele ngathi akuye kanti mina sengiyazi ukuthi uzasha uzothini abhiza uzothini sindela ngoba yobe ngiya ngeabhiza nje ukubuza weKing uzobe ugqokene egama lakhe ngiyobe ngidududeleyo iabhiza ihona lesiyawu ngiyobe ngidududeleyo iabhiza uBrandwood wami obiza ka 4000 ngoba mina 4000 ngiyawugqoka ayayay bese ngibuyisa ishati lami la 3000 kungabi indaba zalutho Wema abantu basipenda serious ulomfana wenza nje dokotela yini unafana yabona manje wena ukuze ngapha ngakibi nasezincekweni ziyakhala nje ngiyakhala kodwa udayisile noTobe nasezincekweni ziyakhala zikhala everywhere wamnika ipulpit wamnika ipulpit ngimbonile bathi ayekhuluma inkosi ezinceko yasho ngaphakathi ngoba phela ukhosi obami bonke ngiyazidana yazi uvela wena hand of isonto ngimbonile house
Ngiyazidanasela nje umntana. Njengoba manje ukhuleka kanandoda umbone mphakathi kaza esigodlweni emahlabathini. Usho ukuthi nami fanele Ukhuleka kanani? fanele ngimnike isigodlo nami. Akukho kunye. Inkinga phela lapha uzofike uyoquleka. Ukhuluma kahle. Istroke kumele sikhulume ngaso sayidini. Sobonakala kanjani kulethi uxuza amashete? Sobonakala kanjani? Khona sesimshayile. Lalela siyomshaka kanjani? Lalela siyoqala kanjani? Ukhona lo muntu abathi uvutha. Lovutha wona lamashete. Aqala kizo unayo imali ongikhokhela mfowethu ngoba phela umuthi yakhanyisela. 15,000. Simo sami khahla ungeke Ngani ngizolamlimpi ngizwe. Hayi nawe iyekusiza le ngoba ingisiza mina uluqala ngeni mina la. Ufisa ubukhosi bami. Obakho notho bami. Ngabe zinceke imbala kanti ngiyabuthatha. Awu mana katwena konomfobo kabani kanti manje. Ngiyabuthatha Awusele nomfowethu. Ububese ukujikela. Ububese siblockele kulele. Ububese mblokile. Umblokile ububese kubonakala ikhali ixoki elisemthethweni. Awukwazi ukhuluma iqiniso. Akaze ngibone ngisho post intombi yakho ububese uhlale post wema ayo saze saphila kahle eswini awu madodana ngisho wethu ngizongicela ukufundisa ukucula nje noma umuntu oyedwa. Hawu usho kimi ngabani? ngithi wema ngithi we ngeke ngenze lutho ayi we ngisho wethu isho ngizwe. Ngake ngabhubha dokotela ngilapho. Angathi nalama headsets akusinda. Ngithi ngiyakubuyisela. Ngiyakubuyisela ubukhosi. Ngiyakubuyisela ngoingoma. Qala ufane nami kuqala ukuze ngikunikeze. Awusaka lisotha ngibona mfana. Qala ufane nami. Qala ufane kusaka. Angizosikhuza isaka. Ngifuna uqala ngelosho. Ngifuna uqala ngelosho. Ngelosho wami kuqala ku Facebook bathi uking nokuthwele. Bathi kunenyonga. Bathi kunenyonga. Cha uvele. Uthwele. Vele obvious. Hayibo. Uthwele ngani ngamasheti wakhe? ngigqoka kahle esweni nje sebede ngithwele wema esweni wema ayi we Usho hayi khona khona siyama parking khona. Ma parkings. Egama lakhe. Singekho eThekwini silenga kubo. Awantu kwesi yini kiyo nini ngapha kahle aqalo ngapha. Uqale kanje. Ya, kumele sike sikhombe kanje. Sikhombe ngale. Abekhona ama-bodyguard wami abekhona. Hey uyagadwa futhi. Ngiyagadwa nje. Ugadwa uJob. Akhona ama-bodyguard. Alright, ake sizwe Nuba utholakala kuphi mfowethu kuma social handles wakho? Ku Facebook King Nuba Media amanye amapopoza wodwa nje azitshela ukuthi ngilahlanga. Bazofuna ukuphunga nawo. Usuduma impela ayifake into engadumile. More than 20 something pages lapha ayazifake nama group ngiyacela abantu abangene kuleli lami eliphuthume 100,000 i-page 100,000 likes. Ama followers ngisakhuluma ngawo sadlula lapha. Ngithi abantu balandele lelo ke bakuthi bangalandeli amapopoza ngoba bayazibona nezithombe ukuthi azina quality ezipostwe lapha. Qala zothatha kwelami page awuziposta kulawa wabo. Alright, ku YouTube. Quality mzweni. Ku YouTube. Intombi zakhe ayinayo quality. Akashonga ngalithinta ngegama lomuntu. Ku YouTube. Ufuna ukukhatha. Hey, shanga strategy lo baba. YouTube King Nuba Media nakhona ngicela abantu baba-subscribe lapha sithola izindodla zezimali bakwethu. Yes. Sabakhandi bemali thina. ngithi wema saze saphila kahle esweni Ku Instagram King Nuba 1, Twitter King Nuba. Ngibonge kakhulu. Inamba imanager yakhe sokhumbula ukuthi imanager yakhe uJumbo. Bayamazi uJumbo oculayo iyona manager yakhe. Inamba ela enizomthola khona manje ufuna ukumqasha 072 9797 778 noma i-email address yabo ithi jumbolwando@gmail.com jumbolwando@gmail.com. Iphinde nginikhumbuze kokugcina sesiphuma ukuthi i-page leli elithi lona Khehlelezi Mzo Nyanga Yodumo, it's a fake page. Bazobona nje manje ku Facebook page lapha abantu baphelile imali zabo. Beungangisiza kakhulu uma ungahambe uyolireporta ngoba kungenzeka ukuthi usize omunye umuntu nawe. Nizolibona nje lithi Khehlelezi Nyanga Yodumo, Dr. Khehlelezi Mzo Nyanga Yodumo, it's a fake page. Linabantu aba-146. Otherwise hlala noPhumlani Kwanyane usefikile naye. Siyabonga uNkulunkulu anibusise, nihlale nje anigcine nibe nesuku oluhle. Siyabonga.